Thixo Somandla, siyakhala kuwe Baba, Baba Somandla, kulelizwe lokho. Thixo Somandla, siyakhala kuwe Baba, Baba Somandla, kulelizwe lokho. Abanye sebele sebelele esibhedlela, abanye bayalishiya lelizwe, abanye sebelele esibhedlela, abanye bayalishiya lelizwe. Lesi isambulo sesithathu emanxebeni ka-Enoch ekaMoses Sikelel' i-Afrika. Thina besisebancane kulo mhlaba ngeminyaka, besisanda kufika. Sakhulele esahlukweni sesishiyagalombili esagqamuka amalanga omlilo aqopha umlando emehlweni esizukulwane. Kunamuhla sisemzileni wokukhangela isidumbu zabafowethu ezadindilizwa empini yaseNcome, ezinye eMarikana. Ithuna lendoda latshala endleleni, bathi kithi amathanga abasagunya ngomhlabathi noma singabacinga khilifana. Umthunjwa emathuneni ekhihla esikanandi abesifazane entabeni. Bengcwakunembeza nezinseka ithuna balihlobisa ngesidumbu sosana kweliphezulu. Haleluya. Hey. Leyo imikhuleko yezinyembezi zabafelokazi, izintandane emanxebeni. Imlolozelo amahubo akasafa safelubala engabezenzeli. UHezekiya wamampunge, inkonjane emhlophe eqhwakele esicongweni sentaba. Yakiya ngethambo labamnyama yathi mathambo hlukanani. Hey. Thina besisebancane kulo mhlaba ngeminyaka, besisanda. Sakhulele esahlukweni sesishiyagalombili esagqamuka amalanga omlilo. Thina obaba namhlanje sibabuka kuthina. Kuthi noma endleleni sesifica amathonsi abantu. Ilanga lisishise isipholisa ibambe ipholele ezandleni. Sizizwe sihlengezela izinyembezi emehlweni, sizibuyisele eceleni. Sizikhumbuze phela thina sasidodisa thina. Ay. Abanye babafowethu balele ezibhedlela. Kodwa nanku umbiko osanda nafika. Abafowethu abayisihlanu batholakale besegunjini labagula kakhulu. Abanye bayisikhombisa besegunjini labalimele kakhulu. Hleze kuyiqiniso nokwaphinyiswa endulo ukuba ibala elilisholo luwuphawu. Hey. Uma kungenjalo, kungani thina sibulawa sodwa, sibulalana sodwa? Hey. Iningi lethu kuleke ukulala indaba zisavuka. Elethe njalo sesekukhumbula ngezimbali. Izimbali eziyakutshalwa esibhakabhakeni ziyakuniselwa imvula ezoqhamuka emhlabathini. Angithi izidumbu. Zabafowethu sezaphenduka umqhakazisi wemvelo, zazitshala zona emhlabathini. Siyakhuleka bokhokho, sikhuleka kuyinyanya, sikhulekela ukuba babheke amathuna abafowethu ngendlela ngesikhathi soba. Hey. Hleze ukuba bamhlophe bafikanga ngaba kasizazanga ukuba zimnyama nje baba. Ngekuthi noma-ke iqiniso inyiswa libaba. Sithi masike sakhuluma. Sithenjiswe ukuba lapho kushone khona abafowethu. Hleze ngelinye ilanga izigubhu ziyazingcwaba zona sesisibele. Ngoba kubukeka sengathi indlu yakwethu ihlobe ngezulu. Hleze kuhle ukuba ngilale khona ngisaba. Semalokishini mfethu. Ngiyakutshela. Iyakhula nje. Thixo Somandla, siyakhala kuwe Baba. Baba Somandla, kulelizwe lokhokho, abanye sebele. Sebelele zibhedlela, abanye sebalishiya lelizwe. Sure.